Iliphi ithalente onalo? Ithalente enginalo lento le ukhanda imoto. Iy'moto? I-state mother sami umamkhulu hhayi bento besingazwani. Iliphi ithalente onalo? Ithalente enginalo lento le ukhanda imoto. Iy'moto? Uyikhanda imoto yangempela? Ngikhule vele ngikanda zona. Mhlawumbe usitshele ukuthi ubhuti ubani, usukaphi, mhlawumbe ufike kanjani la, yabo, into kanjalo. Ubhuti ubheke igama lakhe usuke eMnambithi azaphike la eThekwini kodwa yena wazalelwa eGoli eDitop. Usuka eMnambithi kodwa wazalelwa eGoli. Ngisuke eMnambithi kodwa wazalelwa eGoli eDitop. Ngokukhula mhlawumbe wakhulela wahlala kuphi nje? La ngahlala khona kakhulu iseMnambithi ngoba eDitop ngasuka ngina 6 years. So ukuhlala kwakho la eThekwini mhlawumbe uqale nini ukuhlala khona? Iziphi mhlawumbe izimo ezagcina zikuledela ukuthi uhlale la uze la eThekwini? Ukuhlala kwami ngaqala ukuhlala ngo-94. Ngobani? Ngo-94 La eThekwini. Futhi uletshele i-state mother sami umamkhulu hhayi bento besingazwani. Isithathisa nje kwabantu nje abangenangqondo kanjani yabo. Nami ngathiwa sengigibela kwenye iteksi ngangiwasha yabo, yayithi iyabhampa izoqala eThekwini ulayisha yabo, ngase ngigibela kuyona asizongibeka la eThekwini. Ngase ngisuka ngifika la eThekwini ngafikela eSan George ngize ngifike la ePointini. Ile taxi le eyasuka nayo eMnambithi noma eGoli? Mnambithi Wena etekisini wagibela njengomuntu onjani, wenza njani mhlawumbe? Ngangithi ngangiwasha. Okay. Manje yathi ngeke ilayishe ngeke iqale ulayishe eMnambithi, izoqala ulayisha la eThekwini. Ngase ngithi ngicela ukugibela kuyona yabo, isethi ngishiya la eThekwini. Hawu nangempela yangithatha yangishiya la eThekwini. Then wangaba sakwazi ukuthi ubuyele emuva ngenxa yaso leso simo leso ukuthi ekhaya vele umamkhulu ukanjalo? Ngalento le ngabuyela ngo-2005. Ngaphinde wathola manje yazi inkinga zasemakhaya-ke la baphinde basebenzisa imithi yabo, angishaya ngale mpahla ekuthiwa udukaneze. Manje ngibona nje sengihlele isikhathi eside la eThekwini ngoba manje ngashaya ngale mpahla ekuthiwa udukaneze. Ngoba nayo isikhathi ngize ngibuyela ngo-2005 ngathola ukuthi yabo nje akusola ekhaya ebengilazi.